Uyazi ukuthi kunomuntu la uyafisa ukuphumelela empilweni. Usebenza ngokukhulu ukuzikhandla, ukhuthele ukwenza konke kodwa impumelelo ayikho. Kunzima ukufinyelela kuyo. Omunye izinto zazihamba kahle nje, kodwa zavele zonakala ngemuva kokuba ethelwe ngenyongo ngaphansi kwesisekelo esithile awayecabanga ukuthi kufanele athelwe ngenyongo kuleso sisekelo. Kanti akufanele ngokwendlela azaleke ngayo. Zabe sezinakala izinto zakhe. Omunye wathelwa ngenyongo ngaphansi kwesisekelo awayecabanga ukuthi naye kufanele athelwe ngayo. Zonakala izinto zakhe. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi, impunga yesintu, umshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya amahle sengathi azoshumayela. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Umuntu wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi. Ngumakholwa niyahlupha ngokucwasana kazi nikholwa kanjani makholwa. La ngikhona bafowethu ngikwaZulu Natal eThekwini, ngilapha enkabeni yaliTheku eWestwalk se4th floor eoffice number 420. Uma ufisa ukuhlala nathi phansi uyakwazi ukuthi ushayele zona inombolo lezo zibonayo zivela, wenza uhlelo lokuthi usondele kuthina sizoxazulula leyo nkinga yakho osukubhekene nayo maqondana nesintu okanye maqondana nomsamo okanye maqondana nemimoya yabantu abadala. Emphelandaba ke bafowethu asihloli, kodwa emphelandaba siyaxoxa, emphelandaba siyachushisa ngamafuphi. Emphelandaba ikenyuvesi yesintu la ufundiswa khona isintu, ufundiswa isinto esiqondile nendlela eqondile ekufanele ukuthi wenzele ngayo okhokho bakho. Bonke ke abantu abasazoza emphelandaba sihlole emphelandaba. Ungafika uhlale uthule bese ulinde mina asihlole emphelandaba ufika nenkinga uyibeke phezulu kwetafula. Sizobeke sesikuhlahlela ke thina ukuthi ke leyo nkinga yakho udlula kanjani kuyona. Uma singazi futhi ukuthi uzodlula kanjani leyo nkinga siyakutshela ukuthi hayi awudlulele phambili. Uma kuukuthi futhi ukude siyakwazi ukuthi sixhumane ngokocingo senze isikhathi nakuba ke ngematasa kakhulu kule nyanga lezi ngimatasa kakhulu. Kodwa nako kuyakwazi ukuthi kwenzeke uma nje sizokwazi ukuthi sibekezelelane. Namuhla ke bafowethu indaba inenyongo. Ngiyathemba ukuthi bonke abantu inyongo bayayazi. Bonke abantu inyongo bayayazi. Indaba inenyongo. Baningi abantu izinto zaba ziphambili impumelela ibonwa ngenxa yenyongo. Kunomuntu la othola ukuthi umlanjwana. Uma ewumlanjwana ngobuqili bethongo lakubo lanamathela kuyena lamgulisa. Wathi umehambe yakwabamanga base betha abamanga lo mntwana lo unamathelo kakhulu amathonga kubo. Kudinga ukuthi ahambe aye kuba afike enzelwe isiko ukuze ezokwazi ukuthi alulame. Nebala kwenzeke lokho. Ekuguleni kwakhe lo mntwana bamthathe bamuse kubo, umefika kubo afike mhlamba abikwe. Kuhlatshwe imbuzi athelwe ngenyongo afake isiphandla bese uyasinda. Bese ahamba abuyele komalume. Kanti abantu bakubo bebefuna indlela yokuhlala ngokusemthethweni phezukwakhe. Ukhumbula ukuthi lo muntu akakabikwa komalume bakhe. Kodwa umlanjwana uzalwa intombi khona lekufana ngabe ubikwa khona. Kodwa ngobuqili bamathonga kubo bavele bahlala phezukwakhe bamgulisa. Kwayiwa kwabamanga bathi abamanga kudinga ukuthi enzelwe isiko lakubo. Ukhumbuleke ukuthi ayifakwe ingane ngokwesintu isiphandla izalwa intombi. Akwenziwa lokho noma ingagula ingane akuyona indlela eqondile nefanele ukuthi kwenziwe ngayo ukuthi lengane vele niyithathe niyise kubo iyokwenzelwa isiko. Ingane ezalwa intombi insizwa yakithi awuyenzeli isiko ungakayifaka emsamo wakini. Isuke seligaxelile icassette uma ukuthi uzoyithatha entombini bese uvela uzoyifaka isiphandla. Baningi abantu abanjalo othola ukuthi
babanjwa ukugula kwase kuphoqa ukuthi bahambe baye emakubo bafike babikwe emakubo. Uma bebikwe emakubo bathelwa ngenyongo yasemakubo kodwa obaba babo nomama babo bengacacile. Wasinda futhi lo muntu. Uma esinda impilo yabe siqhubeka nje kahle wahlala komalume kodwa unesiphandla sakubo. Omunye uthola ukuthi akazobikwa komalume kodwa lokagcina ngokubikwa kubo. Ukhumbuleke ukuthi njengoba wena wabikwa kini kodwa ube umlanjwana unenyongo yakini awunayo inyongo yakomalume okusho ukuthi egazini kuwe abantu abanamandla yilaba bakini abanawo kodwa amandla ngokuthi ibona baphethe izinto zakho banamandla ngokuthi bagunyaziwe ngale yanyongo wathelwa ngayo ngaphansi kwesisekelo sakini ekwangafanele ngabuthelwa ngayo ngoba awungenisiwe wena emsamo wakini kodwa ithongo lakini selikunamathele elakomalume ithongo njenganethongo ekuyilona ekufana ngabe ubikwe kulona nekuyilona elakugona nekuyilona elikukhoselisile awubikiwe kulona inyongo yakomalume bakho ayikho kodwa khona inyongo yakini phezukwakho la ungekho khona ngokwesisekelo. Uma ithongo lakomalume lifuna ukukunikeza okuthile laba bakini nabo bakhona bacasuke laba bakomalume ukuthi wena uhlelwe abantu bakini kunecala phezukwakho lokuthi umama wakho wavuma ukukuthatha wakusakini ume kusakini wafike wahlatshelwa wena wabikwa kini wabusuthelwa ngenyongo uyicala ethongweni. Yebo wawugula kodwa indlela eqondile khona umuntu wakwafika lemphelandaba umntwana egula ephazamisekile ngempela nasesikoleni kodwa into afika ayithola lemphelandaba kwafika kwathiwa ungamusi kubo bayombika into ekufanele ukuthi bayenze kubo abamhlenge lo mntwana abeze kini bafike baxoxe nomalume bomntwana uma sekuxoxiwe nomalume bomntwana bese akhiphe lezo nkomo ekufanele ukuthi azikhiphe uma sezikhiphile lezo nkomo umntwana kuzobe sekhishwa ngembuzi komalume bakhe ehambe yakubo afika ngeniswe ngembuzi kubo angeniswe emsamo wakubo nasegcekeni lakubo ilapho ke la eyobe seqala khona ke sebembika hayi bafowethu nodadewethu ukuthi sihambe ngendlela ezinqamlelayo. Abantu abaningi bashawa yikona ukuthi abazali babo basuke bahamba ngendlela ezinqamlelayo ngokwesintu nangokwemvelo awuyifaki ingane isiphandla uyizale entombini ingakhishiwe komalume bayo yazongeniswa lakini. Uma ingane uyizale entombini udinga ukuthi uyihlenge qala ngaphambi kokuyenze lisike elithile emsamo wakini. Manje ke kunomuntu konjalo othola ukuthi unenyongo yakubo kodwa uhlala komalume bakhe. Omunye usebikiwe komalume bakhe usenenyongo ezimbili inyongo yakomalume nenyongo yakubo. Inyongo yakubo kodwa nabe kungafanele ngabe yamthela egazini lakhe. Sekuqubuka umbango ke manje phezukwakhe uyazama ukuthola impumelelo akayitholi. Uyazama ukuthi ufuna ukwenza izinto ezizomusa phambili izinto azenzeki ngesizathu sokuthi phezukwegazi lakhe kunezinyongo ezimbili engafanele ukuba zibe khona phezukwakhe. Inyongo ekufanele ngabe ikhona phezukwakhe inyongo yakomalume bakhe. Kuphinde kube khona umuntu bafowethu othola ukuthi lo muntu lona wayekade emele umuntu othile. Uma lo muntu emele umuntu othile base bemthela ngenyongo yalo muntu amemele. Ayenziwa leyo nto bafowethu. Uma umuntu emele umuntu ongasekho usuke emele ukuzokwenza izinto zasenyameni lo ngasekho angasezukwazi ukuthi azenze. Uyabona nje kuwe ukuthi kuganiswa abantu abangasekho bese bathathe lo muntu omele lesalukwazi bazomthela ngenyongo. Nisuke seniyimoshile impilo yalowo muntu. Akathelwa umuntu omele omunye umuntu ngenyongo. Ngoba uma uzothela umuntu omele omunye umuntu ngenyongo umosha impilo yakhe lo muntu. Ayenziwa leyo nto. Izona zonke izinto lezi abantu ekufanele ukuthi balifune ulwazi ukuze balithole. Uyazi ukuthi abanye bayakwenza lokho bamthele lo muntu ngenyongo.
bese emva kwaloko makuhamba isikhathi bathatha imbuzi sebezomgeza inyongo. Umqondo usuyababuyela ukuthi hayibo sabheda lapha kwangafanele siyenze lento. Asimgeze lo muntu. Akathelwa umuntu omele umuntu ongasekho ngenyongo. Into eniyenza ngoba lo muntu enisuke nizomenzela utho lisuke likhona ihlahla lakhe. Leyo nyongo niyithela ehlahleni ngoba ihlahla liwuyena lona eliphethe umphefumulo wakhe. Njengoba ihlahla kuyilona elikwazi ukuthwebula umphefumulo walomuntu lobambe, lelo hlahla libe seliphenduka libe uyena lowo muntu loyo. Okusho ukuthi ke uma niganisa isalukwazi esithile nothatha inyongo nithele lelo hlahla laso ngoba kube kungahlukile nokuthi nithela sona uqobo. Hayi ukuthi nithele lo muntu lo omele omunye umuntu nisuke seniziphambanisile izinto zakhe. Bonke ke abantu abake bamela abanye abantu kodwa basebethelwa ngenyongo yalabo bantu abebekade bebamela, kubalekile ukuthi leyo nyongo yakho uyisuse. Leyo nyongo iyakwazi ukuthi isuke nenyongo futhi yakini owathelwa ngayo esibongweni sakini. Kubalekile ukuthi leyo nyongo leyo uyisuse ngoba leyo nyongo leyo iyakuphazamisa ngoba abantu bakini abenzile lutho komalume bakho. Manje njengoba kubangiswana phezukwakho kuyadonsiswana inkingi le nyongo, abantu bakini banegunya phezukwakho ngenxa yale nyongo wathelwa ngayo kini. Into ekubalekile ukuthi uyenze ukususa le nyongo yakini uma kuukuthi ubaba wakhe akakuhlenge ukuze izinto zakho zizokwazi ukuthi ziqhubeke ziye phambili. Ngoba njengoba wena wathelwa ngale nyongo yakini ungayigezile ubikiwe impela komalume, bakubikile komalume bakho, kodwa manje bakubika kabi ngoba unenyongo wena yakini. Kwakungafanele ukuthi wena ubikwe komalume bakho ungakayigezi le nyongo yakini. Into efunakala uqala ugeze le nyongo yakini kuqala kuqhelela abantu bakini abaphezukakho. Hayi ukuthi bayaxoshwa abaxoshwa, kodwa legunya esebenalo okanye lelungelo esebenalo phezukwakho kungafanele ilona esiliqedayo manje ngoba yonke into kufanele yenzeke ngenhlonipho. Isintu phela siyinhlonipho. Ingako uthola ukuthi ithongo kumuntu ozalwe komalume bakhe eliba namandla kuthiwa yithongo la komalume. Ingoba leli lakini liba namahlono okwenza izinto ngoba kusuke kunamacala abangakawenzi. Manje ke uma wathelwa ngenyongo yakini kubalekile ukuthi uyisuse kuwe ngoba yakuthela kungafanele. Iyona lene kumoshela izinto. Bese kuyima uyongena esibongweni sakomalume, kodwa ngaphambi kokuba ungene esibongweni sakomalume kubalekile ukuthi yonke lento eyenzeke ukuthi wena uyothelwa ngenyongo yakini bese iyashwelezwa leyo nto ethongweni la komalume bakho ukuze uzokwazi ukuthola intethelelo nomzali wakhe athola intethelelo ngokuthi akuthathe akulahle akuse kubantu abangenzile lutho bese uyangena ke kahle esibongweni sakomalume bakho. Uma kuukuthi nawe bakuthela ngenyongo kungafanele ukuthi bakuthele ngenyongo kade umele omunye umuntu, leyo nyongo leyo kudingakala imbuzi ozogezwa ngayo isuswe kuwe ngoba njengoba uthelwe ngenyongo yomuntu okade egana noma ngabe kuphi wena lo hamba khona umendo uzoba nzima kakhulu kuwena ngoba uzobonakala njenganomuntu oseganile kanti hayi ngoba nakwena uganile wawumele umuntu oganile kodwa wathelwa ngenyongo yomuntu owayekade egana ongasekho. Manje sekungathi wena manje oganile kanti cha. Leyo nto bafowethu ayenziwa. Abantu kufanele ukuthi bayiyeke leyo nto ukuthi bathela abantu abamela abantu abangasekho ngenyongo. Leyo nto iyaziphambanisa izinto zomuntu kodwa kuyakwazi ukulungiseka, iyakwazi ukugezeka. Bese kuzoba khona umuntu la othola ukuthi wagana. Uma lo muntu lona agana wabesethelwa ngenyongo, umethelwa ngenyongo lo muntu eganile wabe sehluleka ukuziphatha njenganomuntu oganile, wabe sekhohle ukuthi umgcaco okanye ukugana akuyona indaba okudlala, akuyona into futhi yabantu abasagcwele ukudlala ekhanda. Bantu besifazane yabona uma usuthatha isinqumo sokuthi uyagana akuyona indaba okudlala ukugana. Zonke lezi zinto lezi obuzithanda ungakagani uma sekuwukuthi lo muntu omganile akasazithandi kufanele uziyeke ngokukhulu ukusheshsha
kungabi ukuthi uzothi usuke esigabeni somfazi kodwa wena usabukeka njengentombazane. Yabona nje mina ngiyiqondi lento yokuthi umuntu wesifazane uzothenga kagani ugqoka amabhlukwe uyagqebheza uveza amadolo bese kuzothi noma eseganile futhi usazogqoka amabhlukwe usazogqebheza usazoveza amadolo. Hayi leyo nto leyo ayifuneki leyo nto leyo. Nawe umuntu wesifazane nje ngokwakho qobo lwakho kubalekile ukuthi lokho kube umthetho ozishayela wona wena ngoba lo muntu omganile uyakwesaba. Ngoba insizwe eziningi ziyabesaba abantu besifazane labo thola ukuthi babaganile. Ingakho uthola ukuthi insizwa izi understand ukuthi hayi ibhlukwe linankinga, ibhlukwe linenkinga, linenkinga ibhlukwe. Yabo nje bengaligqoki kini. Engaligqoki uma esontweni khomba kona ukuthi linenkinga. Umuntu wesifazane oseganile kufuna abe nomehluko nomuntu wesifazane ongakagani. Hayi ukuthi wena uzothi usuganile umuntu wesifazane usuthelwe ngenyongo yakomunye umuzi. Wembethwa amathonga komunye umuzi kodwa usahamba uveza amadolo. Ihlazo lelo. Ichilo leyo nto leyo. Ayikho into ebaluleke njenganokudlihlonipha uma umuntu wesifazane usuganile. Kubalekile ukudlihlonipha, kubalekile ukuhleleka uma umuntu wesifazane usuganile. Hayi ukuthi uphile njengentombazane. Ufuna kube nomehluko ukuthi wena manje usuganile manje wena umfazi wakesinye isibongo. Uma ke sekwenzekile wagana wathelwa ngenyongo. Kufanele wazi ukuthi akusekho ukubuyela emuva kini, akusekho futhi ukuya kwenye indawo. Manje baningi abantu besifazane othola ukuthi umuntu uzothi eseganile wathelwa ngenyongo bese angasahloniphi nendoda yakhe angayihloniphi. Indoda iyahlonishwa abantu besifazane. Indoda yakho iganile iuNkulunkulu kuwena. Thanda ungathandi. Uma umuntu wesifazane uganile, uNkulunkulu wakho oqala indoda. Uma uhluleka ukukhothamela indoda yakho, hluleka uyiguqele, uyokwenzana esontweni. Noma ungangaya esontweni, noma ungangathandaza futhi. Ngoba uyehluleka ukuhlonipha uNkulunkulu obekiwe phambi kwakho. Indoda iuNkulunkulu kumuntu wesifazane. Akufanele ukuthi indoda yakho kugcine sekuyiyona manje eba umfazi wakho wena ube indoda. Ifuneki leyo nto leyo. Ziningi ke nezitayela othola ukuthi abantu besifazane bagcine bezigunyaza namadoda agcine ezigunyaza ngenxa yencindezi yabantu besifazane. Uthola ukuthi kuzothiwa hayi indoda nayo kubalekile ukuthi iphekele umuntu wesifazane. Ayikho leyo nto leyo. Ngingapheka kanjani umngame khona engenalutho? Ngoba phela indoda la ingapheka khona ingapheka uma kuphela umkaye egula noma ngabe ikuphi ukugula iyapheka ke lapho indoda. Kuyayiphoqa ukuthi ipheke uma kuukuthi umka uyagula. Hayi ukuthi kuzoba umthetho nje ukuthi siyashintshana ngokupheka. Hayi, indoda iyaphekelwa, indoda iyaphakelwa, indoda iyalethela ukudla. Indoda mesiqedile iyathathelwa izitshe kade idla ngazo iyobekelwa. Hayi ukuthi wehlisa indoda yakhe isithunzi ngokuthi mesiqedile ihambe iyobeka, wehlisa indoda yakhe isithunzi ngokuthi uyiphakele ukudla ukushiye lapho. Izokuchitha indoda ukudla, indoda iyakuchitha ukudla uma kuukuthi kuphakiwe iza kozithathela iyakuchitha. Yini ungesaba ukuthi izokuchitha indoda ukudla? Madoda, ningavumi ukuthi abantu besifazane baphaka ukudla bese bathi sengikuphakelile ukudla kuku-microwave. Ungayivumi leyo nto leyo. Ulala ungadlile okungcono. Vele uyeke ungadli. Vele uyeke ungadli. Angikwazi nje mina ukuzithathela ukudla ukuthi ngizawuzithathela ukudla. Ayangikwazi mina ukuthatha ukudla. Angikwazi futhi ukubeka mina mase ngiqedile ukudla. Angazi kubekwa kanjani. Izandla zami azivumi ukuthi zithathe. Manje ngisho ukuthi ke uma umuntu wesifazane usuganile wathelwa ngenyongo, kubalekile ukuthi wazi ukuthi imuva lisekho. Wena la uyadinga ukuthi uhloniphe, uyadinga ukuthi uziphathe kahle. Uyabona ogogo into eyenza ukuthi bona babekezele ingoba bebeqonda ukuthi uma usuthelwe ngenyongo awusenalo imuva. Ngeke usakwazi ukubuyela emuva. Manje kubalekile ukuthi uhloniphe, uthobe, ngoba uma wena ucanga ukuthi kukhona ozokwenza mhlambe ngokuhlakanipha kwakho, ngoba abantu besifazane banamuhla
sebehlakaniphe kakhulu futhi bayakhohlisana kakhulu kanti abazi ukuthi ngale kweliba kukhona impilo ngalena zonke izinto ozenza wena nokududana nabangani bakho la uphambuka endleleni uthelwe ngenyongo yakomunye umuzi bese wena uyaphambuka endleleni konke lokho kuyokufica ngale akudlalwa ngale kwelamathongo abantu abaningi babona ukuthi kuyadlalwa yabona mhla wanenhlanhla kwakhona umuntu wakini ofika osengale kwelamathongo wazokutshela ukuthi akudlalwa ngale ila uyoqonda khona mawenza izinto umuntu wesifazane wathelwa ngenyongo yakomunye umuzi mohlangana nomuntu wesilisa nje kubulisa awuvumi hayi awuvumi uvumelani awuvumi uvuma kanjani umuntu wesifazane othelwe ngenyongo ubuliswa abantu besilisa mabe kuncoma futhi abantu besilisa awuyivumi yonke lona uyazithulela nabo laba bangahlelekile ngoba kunabantu besilisa abangahlelekile abancoma abafazi babantu ithenye insizwa sincokola nje sengiyabuza ngithi uphi usibanibani ithi yona usibanibani usanda kuganwa awuna awukwakuhle usanda kuganwa impela nje hey ngambona umfazi wakhe muhle kanjani umbuzo wami usuthi wambona kanjani ukuthi muhle usukuyinsizwe engahlelekile uma ukwazi ukubona abafazi babantu ukuthi bahle awuboni ngano wakho umfazi wakho kuphela uma uyinsizwe ukwazi ukumbona ubuhle mina akekho omunye umfazi engeke ngimbone omuhle okudlula umkami uyedwa umfazi omuhle umkami kuphela umfazi womuntu nje akanconywa umfazi womuntu kuyichilo ukuncoma umfazi womuntu uthi muhle ichilo lelo umuntu osethelwe ngenyongo kuyichilo ukuthi umncoma ukuthi muhle manje ke uma umuntu esifazane uthelwe ngenyongo ziningi izinto ekufanele ukuthi wena uzigweme ukuzenza ngoba usuku usumbethe ithongo la kulowa muzi ogane kuwona awusakwazi ukwenza izinto ezamahlazo awusenzi wena isinoma kanjani ngoba nakuthi unamalungelo uzoyishiya indoda yakho hamba ogana kwenye indawo ngidabukela leyo ndoda leyo eyogana wena ekubeni wena wathelwa ngenyongo yakomunye umuzi ngoba leyo ndoda eyogana wena uthelwe ngenyongo yakomunye umuzi ayinayo umfazi niyezo nsizwa zakithi nina otholoko ukuthi kuyefana kunina yonke into iyefana kunina ngoba kukhona insizwe ezinjalo ezingahlelekile ngaleyo ndlela okuwukuthi yonke into okuzona iyefana umuntu avela amshele nje umfazi womuntu othelwe ngenyongo avela amshele akekho umuntu oyibhadi njenganomfazi womuntu uzomthatha wena nsizwa ngoba kuwena kuyefana konke umsamo wakho vele uphambene umlobola kanjani umfazi womuntu akugane uganwa kanjani umfazi womuntu uma uganwe umfazi womuntu noma uganwe umuntu obuye emendweni owayethelwe ngenyongo awuganiwe insizwa yakithi unecala futhi kokhokho bakho ngisho umsamo wakini usuku usudungile awuhlukile nomuntu osephehla amanzi amnyama awuzophika ngoba vele phela unalo ilungelo lokuphika kodwa lokho engikukhuluma kuyisiminya njengoba ngithi mina ngihlala la emphelandaba inkinga ezifana nalezo baningi abantu abake bazilethe sebezofuna indlela yokuzixazulula uthola ukuthi umuntu umkhulu wakhe wathatha umfazi womuntu othelwe ngenyongo naye wathi umenza umfazi umefika kokhokho bakho afika waboshwa unecala uma nje kuukuthi uthandana nomfazi womuntu wakwembatha nomfazi womuntu kufanele wazi ukuthi mhla uhambe emhlabeni uyoboshwa wokhokho bakho yejele kufanele wazi futhi ukuthi umsamo wakini usudungile usumoshe wawuqeda uma kuukuthi unezingane kufanele wazi ukuthi izingane zakho usuziphambanisele waziqeda izinto zazo kuhle kwamanje ngoba ubona izinto zisahamba kahle kodwa izingane zakho ngidabukela zona mina ngoba wena wathandana nomuntu othelwe ngenyongo yakwesinye isiboko inyongo ke yomuntu wesifazane ohambe waya kogana wabesethelwa ngayo iyona kuphela inyongo engagezeki noma ungathatha imbuzi ezingakanani uthatha amakhubala angakanani ayigezeki leyo ingakho kuthiwa ngokwesintu idivorce ayikho ngoba uma umuntu wesifazane eyakogana
ziningi izinto ezimcibilisholo ezenziwayo nezilandelwayo nekuyizona ezenza ukuthi kungabi lula njenganomuntu othola ukuthi uvele wathelwa ngenyongo nje emele omunye umuntu leyo nyongo iyasuka. Kodwa lona wesifazana okade eganile wathela ngenyongo wabe sebuya emzini ngoba ezibona etshikiza nokusa kuthe bhe uzibonene sangaqhubeka empilweni. Hayi leyo nyongo ayigeze kubafowethu ngeke sesikhohlisana ayigezeki ke leyo. Ayigeze qobo. Uma umuntu wesifazana uke wagana ithuna lakho lilapho kulowo muzi loyo waganela kuona kokuqala ukuthi wena usugane kabili kathathu ngokwenkululeko yakho nangenkululeko yalemhlabeni ayiloko akusebenzi kwelamathongo umuntu ugana kanye. Kanti futhi leyo nyongo leyo noma ungathenga imbuzi ngoba baningi abantu abakhohlisanayo athi umuntu le nyongo lena ngizoyigeza. Ayigezeki inyongo yomuntu owahamba eyakogana wathi umefika emzini wafika wathelwa ngenyongo. Uma esefuna ukubuyela emuva leyo nyongo leyo ayigezeki. Ingakho phela idivorce ngokwesintu ingekho. Ayigezeki bafowethu. Akufanele bafowethu nodadewethu sikhohlisana. Kubalekileke ukuthi wonke umuntu owazi ukuthi wathelwa ngenyongo kwangafanele athelwe ngayo azisukumele athole umhlahlandlela kwimpunga yesintu ukuthi leyo nto ilungiseka kanjani. Impunga yesintu kwela ikhona ike Mphelandaba kwaZulu Natal eThekwini. Uyashayela kuzona inombolo lezo zibona zivela escreenini sakho uzokuthi sitholakala kuphi ngasikhathi sini ukufinyelela eMphelandaba ungafinyelela nini. Inombolo ke lezo zibona escreen sakho zivela izona osithinta kuzona siyimpunga yesintu. Siyacela ukuthi niwuthathe umfanekiso oqoshiwe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami